Nangu ubhuti uthi mkhulu ngicela ungikhulekise. Mkhulu ngicela ungikhulekise. Mkhulu ngicela isibusiso ngivuse ikhaya lami ngisho abomndeni balibukela phansi. Nkosi yami ngoba sidla imbuya ngothi. Bhuti ngithi namhlanje osukwini lanamhlanje kule comment oyithumelile. uNkulunkulu onomusa onothando Ngiyakuthuma moya engcwele ngiyakuthuma ngelosi emfihlakalo. Ngicela ungihambele. Awuyongena kulowa mndeni. Awuyokhumbula amathongo. Awuyokhumbula abakwabo abasebaleni. Ngelosi emfihlakalo phakama. Khumbula ukuhlala kwabo, khumbula ukuhamba kwabo, ukulala kwabo, ukuvuka kwabo. Ngiyakuthuma moya engcwele. Ngoba ezocela isibusiso ethi mkhulu ngicela ungikhulekise. Libukela phansi ikhala kithi. Ngiyayithuma ingelosi. Nangabe uhambe wayofaka ama-CV, hamba obiza igama lakhe. Nangabe udibana nabantu, hamba uvusa ikubo moya engcwele ngiyakuthuma ngelosi emfihlakalo khumbula umndeni wakhe khumbula iy'dalwa zakhe isikhathi sokuthi umkhumbula moya engcwele akakhulekelanga ukuphumelela kwakhe akakhulekelanga umcebo kodwa ukhulekisa ikubo wathi ucela ukuvusa ikhaya lakubo ngicela ke kuyobusa amakhehla wonke amathonga kubo namhlanje wayophakama amakhehla ngiyawanxusa awayombatha lo mntwana ngoba esembhedeni njengamanje noma ehamba hamba umgqokisa ingubo emhlophe emoya engcwele kodwa kuba izitha zakhe ayiphenduka ibe nameva bebethi bayamthinta bahlabe moya ongcwele hamba umvikele engozini umvikele ey'bhamini umvikele embesini umvikele emgwaqweni eze livuse leli phupho lakubo ngisho nabakwabo nabasebaleni ngiyababiza moya engcwele alibizwe igama labo akuyophumelela inzalo yalowo yamama akuyophumelela inzalo yalowo yagogo leli khaya ngiyalimemeza uNkulunkulu ekubusise bhuti wami uNkulunkulu ekubusise uNkulunkulu ekuthande uNkulunkulu abe nawe inyembezi zakho azingaweli phansi ukubalisa kwakho akungaziwa isitha sakho kodwa ngithi uNkulunkulu namhlanje ufeziwe kufeziwe.